Bantu baseNingizimu Afrika, lahamba izwe silibele iMadlanga Commission ne-Ad Hoc Committee. Angisho ukuthi singayibheki i-Ad Hoc Committee neMadlanga Commission, kodwa ngithi asibheke zonke izinto ezenzekayo ezweni sakhile. Osopolitiki nongxiwankulu babhizi bathengiselana ama-state-owned companies. Lama state-owned companies aqashe abantu abaningi eNingizimu Afrika abondla imindeni eminingi. Okusho ukuthi baningi abantu abazolamba makuqhubeka kanje kudayiswa ama-state-owned companies, edayiswa futhi nangesenti. INingizimu Afrika njengamanje inabantu abangaphezu kwa-12 million abangasebenzi abahleli emakhaya abadla imbuya ngothi. Okusho ukuthi makudayiswa lama state-owned companies, lesibalo sizonyuka siye phezulu. Siyogcina sidlana zodwa inkosi impela. Kuyimanje babhizi bathengiselana ingxenye zika-Transnet, ingxenye ka-Eskom, bafuna ukuba badla ithala, i-post office ngala bafuna ukuyishaya phansi. Labantu abangaka bazophelwa imisebenzi bazokwenza njani nemindeni yabo? Asivuleni amehlo bantu baseNingizimu Afrika. Singabheki into eyodwa ngoba inhloso yalabantu ukuthengisa wonke ama-state-owned companies, izwe lisale lingenalutho.